Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on a simple review. Kwenzeka izinto eziningi. Hey guys, kule episode esibukele izolo kwenzeka izinto eziningi. Kodwa lezi zinto eziningi ezenzekile zifana nento engekho. Ngathi bebexhamazela ukushisa le show. Ngase besebejahile ukuthi izolo kuthanda lesithembu bayasikhumbula bayasifuna asibuye senze TV show ngoba iphathi akubanga iphathi birthday celebration family trip abasazazi ukuthi bafuna ukwenzani kule family trip. One, asiqala ukubabona bezikhiphile yonke into esibaxhamazelisa manje asikaze siyibone before mhlawumbe sithi vele kuzohleze kuba nalezi zinto ezivelayo mabeyikhiphile manje nje uyabona ukuthi bafuna idrama nala engekho khona bayayivukuza sihlelike lapha siyabuka sithi kodwa sibadala phela ayisekhona enye into eningazama ukuthi nixoxe noma niyenze uqoqeke nje ngoba kwamahliphihliphi ubaba umseleko ohlelile angithi usho ukuthi ngoba ehlelile uye ojabulisa umndeni wakhe unawo-ke ama-plans anawo njengoba ehlelile ukuthi uyabakhipha ngobani abaqali ukuthi bahambe kanje njengomndeni ake enza amakhosikazi. Ngikhumbula ukuthi last ku-season 5 ngiyaxolisa ukuthi mhlawumbe ngizokwenza i-reference season 5 because iwona engubukile season 5 suka ku-season 5 sizoza ku-season 8 akukho la ukuthi bayikhiphile khona sekunesitididi sokuthi abazi indaba yokudla ukuthi kwenzeka kanjani. Into beba nenkinga nabo uma beyikhiphile bekuba indawo yokulala. Sake sabona-ke la ukubalwa khona ukuthi kuzolala kuphi kodwa onke lama season engiwabalayo u5 u6 u7 njengoba siku-8 manje uma beyikhiphile kuba nje into e-clean smooth kube clear yonke into mase kuba ukuthi-ke iy'nkulumo eseyivuka ama sebehlangene eziqala umseleko yizo ezenza ukuthi bekhulume. This time iy'ngane kwasokacima ukudla i-list yokudla hayibo manje sengathi sibuka omunye umndeni esingawazi yini besenzela into esingayazi uma bekhathele phela bami kancane ngoba manje indaba yathini bona bafike basibambela bafike basinika ukuthi ivuthondaba kule TV show manje yini angithi ivuthondaba le ndaba lishisayo uMakhwela ngoba isekhona. I-TV show iyeza ku-season 8 sikla ka-number 5 njengoba ngize ngithi mina yabo la abantu ababuka le TV show ayisekho enye into ababeyibhekile ngaphezulu number 5 because ezinye izinto uyayibona nje ukuthi ziyakhandwa kuthiwa umone laphana sekufaka ngisho into engekho ngoba sinindelo number 5 usefikile unumber 5 number 5 ufikile walotsholo ngoba phela besikhona sabona noSine ehambile nabakhulu. Emva kwalokho sesifuna ukubona umseleko esebreaka le ndaba kumakhosikazi. Okay, kumseleko mhlawumbe usakhipha amakhosikazi akhe ufuna ukuthi-ke yabo ewangene kahle kade benzela lezi zinto sibeyikhuluma ubani ozopheka ubani ozothenga ukudla manje sengathi nje kuse-crash iy'ngane zifuna ukuthi miss yimi miss nami hayi aqutshele nendaba isila after ilobolo zifuna ukubona ukuthi uzothini. Angithi ukubabizile kwi-meeting wababizela i-girlfriend baze bathi sesikhathele kwasho mangwabi noma yini ukuthi hayibo kahleni makwethu umuntu ufike eshade bengunkosikazi ngathi uzobizwa ematafuleni ubuzele ukuthi nje ngine-girlfriend entsha ezotshela uhusband wakhe beyilalele leyo nto mase beyilalele nasesibabazi zithi hey kanti ekhaya kunjani sisho ukuthi kanti shuthi uma ushadele nobaba omthole eney'mali iyona ndlela le azoyenza ukuthi nje uzothi mina ngiyiprovide ngikudidi ngizokwenza noma yini yabo. Selobolile uMakhwela ukhona sikuphi-ke manje sifuna ukwazi ukuthi kuzothiwani kulaba bangakazi ukuthi uMakhwela ulotsholiwe unkosikazi uyeza because bazobona phela esekhona uzoba umakhelwane wabo lapha eMzumba uza lapha egcekeni laseMzumba sekuyinhlakanhlaka abafuna ukuvusa ukuthi iy'ngane zenze bafuna ukufaka idrama engekho yabo into engekho ngisho ungayenza kanjani into engekho isala iyome ithi khweqe njengoba komile nje sesiyaqalaza thina ukuthi kale nifuna ukwenzani
Naka sekuvusa ukuthi uSine wathini kwe-podcast, uSine sekukhulunywe kabili ukuthi wathini. Ayivalwe ngendaba kaSine ngoba uMacele umkhuzile. Kuvalwe kungalobo sengathi isizini nesizini fanele ivalwe uSine. Isizini nesizini fanele uSine aqale idrama. Nansi indaba yeMakhwela. uMakhwela uyemzumbe manje. Elakhe isuitcase liphekhiwe. Wasibona umseleki wafika nesuitcase. Angithi wasitshela kusizini 1 ukuze sazi ukuthi-ke konke amakhosikazi akhe ayikho mase sibuka uye ngoba bafike la ne-suitcase. Ligcwele-ke laMakhwela. Uyemzumbe. Uthini-ke kithi uMakhwela uzoba yi-surprise yokuthi bazobuya le bethola uMakhwela esekhona noma uzobatshela esebatshela ukuthi nje next week uyeza uMakhwela. Silapho thina. Benza njani-ke sibadala sibangaka bazosibukisa isitenge singayazi ukuthi sibukani. Sithi sena hawu. Umzansi Magic utheni ama-viewers ami Mzansi Magic ehlile yini indaba benibuyisile mani ngabe ngekho ready kangaka. Nayi. Guys nibonile baba umseleki kunjani? Maye noMakhwela uyazi ukuthi kufanele asuke umashonephi. Amehlo akhe futhi asebenza kahle uyadrive. Mase enomndeni wakhe sekunenkinga akasakwazi ukushayela akunankinga ke veleke ubaba omdala ingane ayishayele zona yabo. Kodwa sengibona lapho uLwandle semhambise endaweni yokulala ngoba kusebusuku uyabona nje uba nale nto ukuthi abe weak utshela ubaba ulobaba nobutsotsi. Maye nomndeni wakhe akekho kahle. Maye ngale kuMakhwela qinqo uyaphila ngazi ukuthi uMakhwela imedicine yakhe. Yana khombala nithi kanti i-medical aid yakhansela manje i-medical aid ifikile. Asayiboni kahle le ndaba noma ubalekele ukuthi bembuza izinto ngoba maye nomndeni nje hayi uya ex. Maye nomndeni ukhuluma ngisho nezindaba engahlangani engabe ukukhuluma ukuthi lo number 5 esengimlobolile kube njani. Ingane ihambe ziyolala isali meeting la emakhosikazi sizwe thina ngoba sifuna ukubabaza ukuthi how imali yahleshulwa bengazi. Kusho ukuthi nezancinza ke zihleshulela kanje imali bengazi. Ngoba phela amakhosikazi lawo wathi kuma business ukhuphuka nawo. Emalini ukhuphuka nawo. Intuthuko ukuthuthuka kwenzakalayo bonke bayaphezulu. Imali ke elobola uMakhwela iphume kuphi ngoba abatsheliwe. Bayisebenze noMacele bobabili ngoba esetshela uMacele yedwa. Nalento futhi uyigazi ukuthi ubaba umseleki njalo maye ebonga ukuthi izinto zakhe zimi kanjani zihamba kahle uhleze efaka uMacele yedwa. Sesifuna ukwazi ukuthi kanti i-effort yalabo bathathu uyibekaphi. Besisho nje mase sihleba. Ngoba manje sisizwa ngayo efike ethi into yaMacele ukuthi wavuma ukuba u-first drive useyibona inkulu kunakho nayo yonke into. Phinde kube uye kodwa ehleze ethi mamkhulu kodwa nawo amanye amakhosikazi akhona kwezinye izindlu. Sicela idrama yangempela into esondele ekutheni ngisigaxa lesi. Ngoba manje mase kuthiwa hayi uthi akazupheka mina ngizopheka umseleki oplanele trip. Lawa amanye ade bewaplanile abakazi bebanga ukudla. Ngeke sebezositshela ngosizini ethu ukuthi sebenale inkinga vumbu nje sebenenkinga yokuthi mabehambile kuzokwenziwa njani abantwana kade babehamba. Asithandi inganekwane sijwayele. Guys sina sakhula ngeinganekwane ingxoxelo. Yabo ngeke sithini i-TV show is corrupt. Ngeke sicorrupt i-TV thina. Yikho nje mase behamba eceleni sinase sihambe ngapha kwelithi icala. Mase bedonse emuva sivele sishone phambili. Mase beshona phambili sibakhumbuze emuva sayilalela inganekwane. Sayibona indaba mawuyixoxa ukuthi yiyo noma akuyona. Ivuthwa indaba sifikile kulo. Njengoba sifike kuMakhwela ke ayizisho uMakhwela ulotsholiwe. Bathini ngoma yini? Ithini into yaMakhwela nokulobola? Eyampumelelo ngicela ukwenza ivideo ehlukile ngompumelelo. Guys mina hayi yabo into masibhora kufana nokubuka imovie yabo ubuka imovie ulindele ukuthi kuthi uyashisa uvela uthi uyafika ubona ukuthi u10 minutes mkhulu ngibuka lento le iyabhora. Ithini indaba yakho into ayisinike loyo muzwa loyo makuyi TV show.
Hawu, siyalibona igama labo siyalazi, uthando nesithembu. Akube uthando nesithembu. Mase befaka iy'ngane futhi nakhona abayifake kahle iy'ngane sikhona. Sizoyisupport ingane. Hhayi iy'ngane bey'fake ngezinto ebathi ngibenza nge-agenda erongi. Ngoba manje mase siqala ama-review sesikhuluma ngey'ngane thina sibadala sinozwela ey'nganeni. Uma beletha iy'ngane nazo abayifake kahle nje ngawo umgudu wokuba ziy'ngane, uyabona? Bey'donse-ke iy'ngane zizwe nge-storyline. Hhayi iy'ngane zizongena nge-agenda erongi mase sesi-assume izinto ey'rongi. Nakhona lento esesiyikhulumayo ayisekho right ngoba phela isihlukumeza nabantwana. Uma bebona ngathi sesaba i-storyline kancane sesiyacisheka sekudonswa iy'ngane kuzomnini kuzomawande abeze kahle. Yabo, beze nje ngobungane, beze kahle. Ayikho inkinga. Kodwa uma sebenza nge-agenda e-wrong, ngoba phela thina asifuni lento ukuthi uma kukhona into e-wrong ngengane ebonakala ukuthi ayihambi kahle mase kukhonjwa umama njalo. Mina ngiyifuni. Ngedwa-ke ngingaphuma ngedwa iqhuzu angiyifuni. Kakhulukazi uma kuyi-setup nje ubaba ekhona. Why kuzovele kuthiwe umama u-wrong ubaba ekhona? Ubaba yena wenzeni yena? Ithulelani indaba kababa? Yabo? Ngoba nje sekufakwa abantwana sezoqala kuthiwa uma wale ngane unje umama nobaba wale ngane benze njani? Ngesimo esithini? Kwenzakaleni? Inkulumo eqondile. Ayingibhorile leya episode kodwa ingibhorile kodwa phela zikhona izinto engingakhuluma ngazo engiyibonile. Ngibhora yini we guys? Uyabo ukuthi ume ngeenyawo. Uthi ume ngeenyawo ulindele into vele uhlale phansi. Uphoxeke. Ngoba ama-promo abo ayashisa. Sithi nawo umlilo, uyabo umlilo lo umlilo waka Big Brother. Sithi siyafika dala la. Ayikho yonke lento. Lo season 8 ngempela wegazi manithi ushubile nikhuluma ngani? NgoMakhwela. Hayi uMakhwela asakamazi. uMakhwela useyamazwibela. Shuthi ku-season 9 sobe sesithi nangu uwife number 5. Uthi usebenza la uthi nangu uclassmate kababa uMsireko ubaba kaMakhwela. Nangu yabo ngifuna lapho ibe nesisindo. Ngifuna amaside onke eyamakhwela. Kwamanje usalapha ukuthi yena ukhona. We guys ufikile kubayanda lo weingubo. Lo bhutade nimbona noMakhwela uye-ke lo obathungele lo amswenko abasibingelela ngawo. Le ngangisho kwenye ivideo ngithi ngabona ngeingubo zala chonce ukuthi sizomthola. Nangu umnikazi womthungo. Umnikazi weingubo leziya esithi hawu uMakhey kuphela wahamba wayolinganisa ingubo. Phela yamakhumali yamnela thaqa. Amakhosi angisho kabi bakithi. Angisho kabi. Eyamakhumali iyamnela nje usize wakhe. Lezi zinye ingubo awu ma zinhle zonke ingubo angisho njalo ukuthi amakhosikazi amanye ngathi awayifithanga ingubo zabo. uMakhumalo ke nabambiza wazofitha noma ngabe wayifithe yakhe. Angisayikhumbuli lezi ingubo nayibona kodwa lezo ingubo lezo nolachonca unazo ke nangu umthungu wazo leso zethungela uMakhwela uzomthungela ingubo yanokushada. uMakhwela washeshisa kungakakhulu. Hayi phela makusho umuntu wakhe uthi akasheshisa akunankinga. uMakhwela wegazi wasesheshisa walotsholwa sithunga ingubo iphuma phela imali ibisibekiwe imali yokuthi uMakhwela enze yonke into. Hayibo. Nangeseza nobutsotsi. Yini ezakhe izinto lena zishesha. Hayibo. Cha kezi ngobutsotsi ngoba phela bahlanganisa bobabili nomuntu wakhe nomfana wakho na 50. Kwamanye amakhosikazi kwenziwe kanjani kwawo kwasheshiswa. Hayi Sithembu we ade ngibuka season 5 wegazi ade ngibuka season 5 ngifuna ukungikhombisa ngixoxo ubaba uMsireko uyaxova. Mina ubaba uMsireko ufana nosopolitiki. Usho into
kuMacele ahambe yosho enye kuMangwabe. Ngesikhathi esezwana noMangwabe kube aputshuze into sengathi khona into uMacele ayishoyo ngoMangwabe. Sisefika kuMacele kube sengathi khona uMacele indawo amprocessa kuzona because omunye unkosikazi unjani. Sisefika kuMayeni, hayibo, shuthi Sithembu kodwa sinje. Mina ngibona ukuthi sinje ngoba ngisengilokhu ngilandele kule show ngiyibuza ukuthi mina kanti akwenzeki yini iqiniso nje likhulunywe libe iqiniso, alinganisa iqiniso, alandele iqiniso nezinto azenze ngeqiniso ukuze kuzoba nokuthula. Yabona lezo inkulumo ezingalingani, uMacala ngithi uzoba neyakhe inkulumo noMangwabe abe neyakhe inkulumo. Mase sebebonana banezinto abazaziyo kodwa ayiphelele le ndaba ngoba uyishiyilenga kube sengathi ukhona lo nkosikazi komunye akhuluma naye amazi ukuthi yilo orongi. Kuphi ukuthula lapho? Yabo ibhosi emsebenzini niba u4, ibhosi ifika ikhulume nalo munye kodwa ikhombisa ukuthi yazi kula abasebenzi ingadalula ukuthi uba iphinde futhi yokhuluma nomunye ithi kodwa kula abasebenzi kufanele nginivikele bazozwana labantu bezwanezwa. Hayi, uyaxova lo baba, uyaxova. Kodwa mina ngibona ukuthi ukuxova kusebenzela yena ngoba yena makunje uye kuphela okhululekile ukuthi ngiyobona unkosikazi wami sixoxe, ngibona unkosikazi wami. Shuthi mabenokuthula bezwana kuba nenkinga esayidini lakhe. Ngiyibona kanjalo ngoba ayikho into efana nale ukuthi nje ngenza ukuthi kungabi nepeace phakathi kwamankosikazi. Masethi-ke ngicela i-unit, mase icela futhi i-unit uyakwazi nokukhala kodwa futhi uyabaxova, ebaxovela ukuthi leyo unit bengabi nayo. Kodwa mase ikhuluma ngayo, ukhuluma azakhale, ekhalela into esiyibona kodwa engayilandeli. Ukuyizwa leyo nto leyo ukuthi umfundisi eshumayele ethi umfundisi eshumayele ethi ey'nganeni ningajoli. Mase linethi emora hawu nangu umfundisi uyajola. Kade ekhale esontweni ekhalela ukuthi ningajoli.